Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Awumpostoli, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa, ngiyambabaza, ngibuka ubuhle nokuthembeka kwakhe ngempilo yami. Ngithanda nje ukubonga kakhulu imikhuleko, kakhulu Roman 10:9 nomkhuleko nge-18 Meyi. Umkhuleko wangithumelela wona baba, eyi namandla umkhuleko, namandla umkhuleko. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kungokunye nje uma ukhuleka nje, ukhuleka nje, ukhuleka nje. Kokunye uma usukhuleka futhi usuhlaselekile. Yeyi yila ubona khona ukuthi ya, umkhuleko unamandla. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ehlengile ukuphila kwami. Nokungihlanganisa nje ukuthi ngingene kule group. Eyi bazalwane, kuningi kakhulu ubufakazi. Ngike ngahlaseleka kakhulu, kodwa ngambona uNkulunkulu engenelela. Engenelela ngoBaba uNsibande. Ngiyadlula kuBaba uNsibande ngibheke uNkulunkulu. Uhlezi esho ethi ugitshelwe. Impela, impela, impela. Sibonga uNkulunkulu ukuthi avuse indoda yakhe ayithembayo. Ehloniphe izwi lakhe. Nobunye ubufakazi futhi bomntwana nje uzothena 13 ngoFebhuwari. Umntwana uke wabambeka. Kusho ukuthi uze wagwinya inyama kanti inethambo. Yeyi, yasitaki. Yeyi. Sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi, sathi uJesu Kristu inkosi. Laphuma. Elicije kanjani, bengithi ngizolishutha. Elicije kanjani ithambo, bazalwane. Jesu. Futhi bekungenzeka okunye. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu, bazalwane. Nokumethemba nje uNkulunkulu, kukhulu kakhulu kumethemba uNkulunkulu. Yeyi. uNkulunkulu uyasimangisa, uNkulunkulu uyasithobisa. Ngiyathanda nje ukudlulisa abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Asihlaleni kunomvuzo ukuhlala enkosini. Siyabonga kakhulu baba umpostoli. Siyacela nje inkosi isigcinele wena, ikubiyele nekhaya lakho nomndeni wakho, ikubiyele nekhaya lezwi nentaba yendlu kaJehova. Singumndeni bazalwane, ngibona ubunye nje kuleli khaya, ngibona uthando, sasazani kodwa nje nalokho nje ukuthi siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa egameni lenkosi yethu. Sibonga iy'fundiso, sibonga amaqiniso akhulunywayo lana, sibonga uvunywa kwezono ngoba kwamanye amabandla ayiphathwa le ndaba ngenxa yokusabela inamba yokuthi mhlambe inamba izophunguka. Kodwa nje sibona uNkulunkulu ekhuluma amaqiniso ngomntwana wakhe. Kukuyena uyathatha noma uyashiya. Yes, ngilazi linjalo-ke ivangeli, you take it or leave it. Kodwa nje amaqiniso awahlala obani egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu, ubaba uNkulunkulu ngendlela asifundise ngayo. Ikakhulu kulo mkhosi, kimina kube umkhosi ohlukile kunayo yonke imikhosi. Ngoba ungifundisile ukuthi ngikwazi ukufuna ubuso bakhe ngendlela le abayifuna yena. Wangivezela futhi, wangikhombisa ukuthi indlela ihamba kanjani. Wangikhombisa ukuthi umuntu ugqoka kanjani. Kukhona ingubo ebengiyithanda ngithi ngifuna ukuyithenga, kodwa umoya ongcwele wangitshela ukuthi lena akuyona indlela yami okufanele ubukeke ngayo. Ngithi ngibonga uNkulunkulu okwazi ukusifundisa ngisho nangokugqoka nangokwenza. Ungikhombisile uthando lolo besilukhulekela ukuthi sikhulekela ukuba sibe nothando. Wangikhombisa uthando okuyilona lona. Ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ungisizile. Umphefumulo wami njalo ubuhlala ugagadekile, ngingazi ukuthi kukuphi, kodwa kulo mkhosi ngitholile ukuphumelela noma i-breakthrough, ngizosho njalo. Kuwona kulo mkhosi kuningi uNkulunkulu angifundise khona. Nokuthi futhi uma ethi afune ubuso ungifune yena kuqala, umbuso wakhe, konke okunye kuzonezelwa. Ngempela ngikubonile kimina. Kulo mkhosi angizange ngize ngibale abantwana bami nezinto engibhekene nazo engiy'dingayo endlini yami, nabantwana engibadingayo. Kodwa ngithe mengingena kukhona
ngendlela le besiyalwe ngayo uNkulunkulu asikhombisa yona. Ngenza njengakho, wangisiza, wangilekelela. Namhlanje umntanami ubemisiwe emsebenzini ngoba beyi-casual. Kodwa kuthe emva kwensukwana ngiqalile lo mkhosi, ake ngithi esontweni lesibili athi ma sebengibizile futhi emsebenzini bathi angizoqhubeka. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe uma ethi asifune kwakhe kuqala okwethu kuzonezela. Ngempela kimina ngikubonile ungenezela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Babe namake sibanzi ekhaya enzabeni yendlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lethu. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu loku la kwentako ukuthi uyanza nganeno kithi eMpumalanga kuvule amabhrentshi babe. Ngiyabonga baba wami, ngiyanithanda ngoba uNkulunkulu uvule umuntu lomdzala. Angitshela ukuthi ngisinzisiwe ngiyakholwa kanzi bengisengacali. Kodwa babe ngendlela ufundzisa ngayo ngibona shangasibonga ubafundzisi. Ufundzisa mina kakhulu. Namhlanje ngikhulile kumateni uNkulunkulu ngenxa yakho. Ngaze ngakhona kungena emkhosini wa-21 ngasembeka phambi kwakho naphambi kwaNkulunkulu. Nganasa kuphela kwaphela 21 days. Ngiyabonga babe, ngiyabonga mtali wami, batali bami lemuphiwe inkosi. Nanyalo ngisalinzile baba kuthi utanginiketa lo utanginika kona. Ngiva ngicala kwakha lendlu. Ngitofaka titulu ngoba lo mkhukhu uwile. Tocala kufaka titulu uthi ufika ngamatshe uthola indlu yakho. Indlu kaNkulunkulu entabeni yakhiwe ngesitina. Babe ngiyise titulu. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga Jesu Kristu. Uyinkosi baba. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, baba umpostoli uNtsibande nomama uNtsibande. Ngicela ukumbonga uNkulunkulu kakhulu. Lo nyaka bengigubha unyaka wesithathu ngisekhaya lezwi nomkhosi wesithathu ngisekhaya lezwi. Ngiphakamisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimtosa, ngibonga ifundiso asipha zona nsuku zonke. Ngibonga iprotection kuningi engakubala uNkulunkulu angenzele khona ngisekhaya lezwi leminyaka emithathu. Impela uNkulunkulu uyabonelela. Ngithi lo mkhosi uzoba umkhosi uzoba nzima kakhulu kimi. Ngingabaze nokungabaza ukungena ngenxa yomsebenzi ke esengusebenza ongafana lo ongosuze kudala kulemikhosi emibili ngingangayingena. Kodwa uNkulunkulu wenze walula kuna wonke umkhosi mangikhompera nale mbili iminyaka engingangayingena. Ngiyamtusa kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu ngeyifundiso nakho konke asenzela khona uNkulunkulu sisekhaya lezwi. Ngithe nje mangehla kulomkhosi walonyaka kwakukhona umzalwane ongifonelayo nje okhoze kwelinye ibandla athi nje uyacela nje ukuthi nje ngiyokhetha isudu entsha esitolo uzoyibhadala yena. Lo mzalwane bengazi noma ngisemkhosini lokwazi mina kuphela, kodwa nje ngithe nje bangehla wangifonela wathi ngicela nje ungithengele isudu entsha. Ngwabona amandla kaNkulunkulu. Ngiyasibonga isibusiso ezivela kuNkulunkulu ngenxa yalo mkhosi. Yimi kuphela engazi ukuthi isibusiso ezivela kuNkulunkulu ngenxa yalo mkhosi.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamtosa. Ngithi impela baba qhubeka njalo, usihole njalo, umlalela uNkulunkulu noma kungelulanga, akululanga ukulalela iqiniso, akululanga, kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu usiphe inhliziyo evumayo ukube simlalele. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama nebandla lonke entabeni, nebandla lonke eKhaliswi. Simbonga uNkulunkulu enyakeni uqalwa. Simbonga uNkulunkulu uhambe nathi nosasigcinela abazali bethu umama nobaba uNsibande. Ngizoletha ufakazi baba, ngiye ngangena emkhosini ngoDisemba 13 kwi-21 day, engakaqedi ne-7 days ngaboniswa baba. Kwaba nomuntu engathi uyangifonela ngisekhaya lakithi la ngizalwa khona, ethi kunento azoyikhipha egcekeni. Kube ngathi ngiyamphendula mina njengomuntu engathi umuntu, ngithi hayi kudala niqamba amanga nithi kunezinto kuleli ekhaya, woza. Afike nangampela lo muntu angidlula, ngithi hlwingi ime ngaphandle, aye ngaphandle kumuzi eceleni kumuzi, afike lento ayikhiphe. Maye ngathi uyayikhipha lento agubha ayikhipha, azange achithe isikhathi. Wabe ikhipha lento ingangenkomo, ngathi inyathi, ngathi inyoka eChina, kodwa inyoka eyinkomo. Ayikhiphe lento ayilulele phezulu, siphume sonke ekhaya sibheke yena manje, ithi jika leyo nto esayibambe kanjalo ibe inkomo esiqhudule ngasena engenampondo. Ngithi mina umntanami lethi ifoni siyishuthele lento, sishuthele umama wakasitshela ngayo nodadewethu lento. Ngithi ngisaqeda lapho ngibona omunye wayinengane ekhasayo, athi sisoke esikhululeke, bengalali nangale ngane engiyiphethe. Hey, ngambonga uNkulunkulu ukuthi besikhululwa. Ngisekuwe njalo umkhosi baba, kube kudutshulwa abangani bakamntakasisi wami ayihamba nabo bebahlanu, besemgwaqeni kwaqhamuka ipholo. Ingakafika ipholo yena wabizwa umuntu wathi, hawu sawubona sibo kade ngakugcina. Ngenkathi exhawula lo muntu kwaqhamuka ipholo yadubula labangani bakhe, wasinda njalo kanjalo, naye akazazanga ukuthi usinde kanjani. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ngangawazi mina nomkhosi nasebandleni lami ukuthi ngizoke ngingena umkhosi nje ngingadli lutho, ngiphuza nje kuphela. Ngangazi kuba noma ngingenile lezo nsuku ezintathu kodwa ngiyadla ntambama. Ilo ngifike eKhalezwi izimanga, lo ngifikile nje eKhalezwi izimanga zikaJehova azenzayo nasekhaya lami. Ngiyambona uNkulunkulu kuchentshile, yazi nokudla emakhabetheni. Ngiyambona uNkulunkulu enguJehova provider. Ngiyambonga uNkulunkulu owasivusela ubaba uNsibande. Ngithi udumo lonke lungolika baba uNkulunkulu ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekuseni, ngibingelela baba kuwena, ngibingelela kumama, kodwa ngibingelela kumndeni wonke wakwaSimande, ngibingelela kwekhaya lezwe, ekhaya lethu, ngibingelela entabeni kaJehova kuyabonela ekhaya lethu elikhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ngizophakamisa amandla nomkhulu kwamhla ka-18 May baba. Thina lana sinenkinga yemvula, bekushisa ilanga into ongazoyibone baba, belishisa singathi imvula yagcina mhla ka-3, kusukela mhla ka-3 futhi mhla ka-3 nje yakhemezela nje phela. Kusukela lapho kwakushisa ilanga ukuthi izinto emasimini baba zomile, ubhontshisi omile, umbila nje into ungayazi nje ngathi wanyanisa emasimini. Hawu, ngathi sesemkhosini ngizwa nje enhlizweni yami ukuthi ngikhuleke umkhuleko kwamhla ka-18 kwa-8 days ngayenzakhe ngakuvuma lokho, ngikhulekela imvula. Mase ukuthi uyakhuleka wena ukuthi mase sinenkinga, mina ngathi inkinga yami ngicele imvula kwizwe langakithi, indawo yangakithi ngicele imvula ngoba izinto emasimini ziyawonakala baba. Ngakhuleka kusukela leyo langa kwakukomgqibelo, ngafaka insuku ziwu-8 lezo, ngabona ukuthi kuzogcina futhi komgqibelo lo ozayo. Ngathi sengikhuleka baba, sekufike ilanga la number 4. Hawu, ngabona futhi baba izulu
laqala lana noma lingananga kakhulu. Ngambonga uNkulunkulu, ngambonga kakhulu ngathi baba ngiyazi mase uqala umsebenzi wakho awuyekele phakathi uyawugcina. Baba ngabona imvula yayeka, hayi ngaqhubeka kukhuleka, ngangikhuleka njalo ebusuku, ngakhuleka. Awu izolo futhi ilanga number 5, awu izolo baba linile kakhulu, linile kwajabula abantu, sajabula. Ngambonga futhi uNkulunkulu, ngisho namanje ngiyaqhubeka ngiyambonga ukuthi awu umkhuleko baba uyenzile umkhuleko uyenzile baba. Sibone izinto emasimini noma umbila sewuma ushakele, umbhontshisi sewuma ushakele, kodwa sizozama kutshala la ikupatata ukuthi sisizakele ngoba thina izwe langakithi lana eMalawi sithembela kulima emasimini, sivuna umbila siyoyenza impuphu sidle. Ngiyakubonga baba nemkhuleko sinikeza wona, nomkhuleko wamhla ka-18 unamandla futhi uyenze izinto. Uyenze izinto baba, sibone izulu, sibone imangaliso baba. Kwaphola bekushisa ebusuku nasemini, kodwa kwamanje sekupholile. Siyabonga uNkulunkulu, siyahamba nje siye emasimini siyoqhubeka nokutshala lokho uNkulunkulu azokusiza nakho ukuthi sithele kudla. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba wami nomama wami egameni lihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba izolo ngesikhathi uqala nje uthi ngosuku lokugcina lomkhosi, ngesikhathi uqala nje usho baba ungakafundi ngisho John 7:37, vele ngakhumbula usuku lokugcina lomkhosi luka-2022 lapho baba owathi mawuqala ukukhuleka ngangingedwa la endlini, ngangingakabikho nje entabeni ngisekhalezwe. Wawungakambulwa nomyalo wokuguqa entabeni, kodwa wathi mawuqala ukukhuleka baba ngangikomunye usofa la endlini e-dining room ngingedwa. Angazi ngafika nini komunye usofa oyi-single sengiguqe ngamadolo. Ngawuzwa umkhuleko wawukhuleka, kodwa ngangikhala ngendlela engangayazi. Ngathi mawuqeda umkhuleko ukuthi amen, usofa wasumanzi. Ngikhala kodwa ngezwa ukuthi khona amandla uNkulunkulu angipha wona. Ngiyafisa, ngiyanxusa ukuthi nje mawusho izolo ingakhumbula lolo suku lokugcina lika-2022 wawukhuleka sewusho baba ukuthi usukhulekela ukuthi sesizophuma ekuseni emkhosini. Ngiyamcela, ngiyamnxusa uNkulunkulu ukuthi nakuwo lo nyaka futhi uNkulunkulu angasisiza sonke ebandleni entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa siwazuza amandla nakulolu suku, nabo bonke uNkulunkulu abavumelile sangena emkhosini. Siyambonga uNkulunkulu baba ngawe. uNkulunkulu akubusise, anibusise nobaba, nawe baba nomama. Hayi, siyabonga experience impilo emnandi yokuhlala noNkulunkulu 21 days. Mina ngiyiqale la entabeni. Siyabonga izibusiso zonke uNkulunkulu ayithulule phezu kwakho baba noma uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela kakhulu ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova. Kuyabonelelwa, siyambonga uNkulunkulu osithwalile kuze kube lolu suku la ngo-21. Bekuhambeka endleleni, sibonga umusa kaNkulunkulu. Noma ebebakhona ama-challenges afuna ukuphakama, kodwa wasithwala uNkulunkulu, wathembeka, wazambula ngey'ndlela ey'ningi ezahlukeneyo. Ngiyambheka nje ukuthi bengingubani ngize ngithandwe kangaka amaZulu. Ngithanda ukuletha ubufakazi bokuthi emsebenzini engisebenza kuwo istafu esikhulu esinomsindo kakhulu nje, la into ongakwazi ukuyicabanga uma kuzomele uye khona kuba nalento ukuthi ngabe namhlanje ngizohlangabezana nani. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu
Ubaba uNsibande uke wakhuluma ngokuthi before sisenza ama-preparations okungena emthandazweni umuntu akakakhulume noNkulunkulu ayihlambulula avume izono. Ngangena ngokuthi inkosi emsebenzini umphathi wethu akasikhulumisi, uvele angakhulumisa, athanda ukubakhulumisa abanye angabakhulumisi. Ngingomunye bengangikhulumisi, ngaze ngabhala phansi ngathi inkosi angikaze ngenze sono, ngicela kodwa ungithethelele uma kuwukuthi kukhona isono engisenzile bese kulunga lesi simo ngoba egcineni sisebenza ndawonye. Ngithe ngifika nje beginning of this year siqala emsebenzini, ngambingelela wavuma kamnandi. Ngakusasa saqhubeka sabingelelana, uNkulunkulu wenza isimanga. Ngamuzwa emithingini ebesinayo esephakamisa negama lami esencoma ukuthi hayibo umama Khuzwayo siyambonga wenza u1 no2 no3 sivulile. Bengikwenza nje bazalwane ngoba ngazi ukuthi ngenza umsebenzi wami, bengingacabanga ukuthi leyo yinto singaze kube yinto sengabe ibe yiqhulu kuye. Noma ngihlangana naye ngiyambona ngisho ubuso obuchachambile noza kwethu bonke akade benza izinto zabo ebumnyameni. Hayi uNkulunkulu ngiyawubona impela uyakuletha ukuthula. Ngiyambonga ngiphezi, yikho khona lokho ebengikudinga elithi izwi lenkosi belingishaya malithi zamelelana ukuthula nabo bonke ngoba ongenayo ngeke ayibone inkosi. Ibingidla lento ngithi inkosi ngisize. Ngiyabonga kakhulu, udumo malube kuye uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni kaJehova, ngiyabongelela, ngiyabingelela kumpostoli ubaba uNsibande nomama uNsibande egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiphakamisa udumo lwamandla kaNkulunkulu. Ngiyabonga ukungena emkhosini ka-21 days. Bengiqala nqa empilweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Impela uyabonelela ngendlela emangalisayo. Ngibonga nje ukuthi ubaba asikhulekele asingenise emkhosini. Leyo mkhuleko engisizile, engiqinisile, ngawezwa amandla. Ngezwa ukuthi uNkulunkulu impela unathi kulo mkhosi. Ngabonga kakhulu sesiyogcina izwi ubaba lisho ekugcineni elithene uJesu wamemeza wathi okholwayo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Yazi kulo mkhosi ngendlela ongisize ngakhona ngibuyelwe izinto bese ntshontshwe yisitha. Nginendumiso equbukayo nsuku zonke, nginemkhuleko, nginokuthanda ukufunda izwi likaNkulunkulu, into ekade ingasenzeki. Ngiyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu. Nginobufakazi obuningi kodwa ngenxa yesikhathi ngithi uJesu Kristu inkosi. Okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwababa uNsibande, ngibingelela umama nobaba nabo bonke lebahlala khona, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele etabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana nakuYimoya oNgcwele egameni likaJesu Kristu inkosi. Angathi ukuthi ngasuka kuye ngiyephi, ngiyamangala namanje, ngigcwele kumangala. Angathi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Bengisolo ngimangala ukuthi ngiyakhuleka, umkhuleka uphendulwa, ngenza bayetono letingakavunywa. Bazalwana asivumeni isono. uNkulunkulu uyakhona ukuthi asendele konke lesikufunako. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba egameni likaJesu Kristu ophilako. Benginendo leshisako esiswini, ngiyaqala empilweni yami ngena umkhosi.
umkhosi omude kangaka ngisho nawo lo mncane azange sengungene longaka. Ngithanda kumbonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama lelithi uJesu Kristu inkosi. Abantu abaningi abafuni nokuliva leli gama lelithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyalibonga kakhulu lingendele isimanga la ekhaya, lingendele into lengazange sengiyibone empilweni. Ngithe nje ngisahlele ngaqabanga ukuthi isikhathi eside kangaka solwa siyakhuleka akwendeki lutho, kanti umuntu lo operator-ko ukhona lapha ekhaya ebantwaneni bami. uNkulunkulu wamveza, waqala manje sekukulwa ngenyama, kungasaliwa lapha emoyeni, sekalwa straight, wangitshela straight ukuthi ngiboshiwe emkhathini. Ngathi mina angikaboshwa, kuboshwe wena. Ngathi la uJesu Kristu inkosi zangiphikisane naye, bekasinakacala kungithuka ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngamtshela ngathi ngacela uNkulunkulu ngathi umuntu lo operator-ko la ekhaya lana makangafuni ukuyoresigna, ngcono ukuthi kuhambe yena. uNkulunkulu wangenzela umusa. Hey, leli gama ngiyalisaba lelithi uJesu Kristu inkosi. Kwahamba yena. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngiyambonga ngiqethi, ngiyambonga. Zange sengithinta iphilisi, zange into inyidle esiswini, ngigcinile nginemandla. Ngiyambonga ngithi uJesu Kristu inkosi. Ibhlungu bazalwane impilo lenganayo uJesu ngoba awuboni lutho. Kanti mawuvuma tono, uNkulunkulu uyakuvulela ubone yonke into le operator ekhaya. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen baba, ngiyabingelela uJesu Kristu inkosi. Qababa uNsibande entabeni idliwa Jehova kuyabonelelwa. Ngiyethi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuma nokuyibongela ngokuthi ngibe semkhosini ka-21 days, even though ngibe nama-challenges in between umkhosi. Umthetho wami ikhofi netiye kuyangikhohlelisa nje, kodwa ngathi uma ngiwuqala umkhosi ngathi inkosi, I was even panicking ngizoqala lo mkhosi. Ngathi inkosi ngicela ungisize, ikhofi netiye ngiliphuzele ukuthi ngibe namandla ngoba ngiyasebenza. Hayi ngempela kwangikhohlelisa, ngawuyeka ngavele ngaphuza amanzi ne-drink, bengiconcentrate nje amanzi ne-drink, kodwa ngibe nama-challenges nje kathathu. Futhi bekwenzeka lokhu kuwama-weekends, Saturday and Sunday mornings. Saturday ngisebenza ebusuku, no Sunday. Saturday and Sunday I'm always working night duty. Ekuseni nje ngithi uma ngihamba ngiye kuma-patients ngiyonika imithi. Okokuqala nje ngavele ngaba nenzululwane at the end of the steps, ngizonika omunye amaphilisi. Ngafike ngahlala endlini yakhe ngijuluke nginhlanhla ngedwa, sinaye lo muntu kuphela. Kwangcono ngaphuza amanzi ngamnika amaphilisi. Ngathi mase ngifika nesi station ngaphuza i-drink yami ngangishiye efrijini, ngangcono. Okwesibili kwenzeka futhi okwesithathu kwawesi, ngakufanele ukuthi ngifake nane-catheter, edonse i-catheter fune ngifake nane-catheter. Ngathi lapho ngiqala ngifake i-catheter kwavele kwamnyama indlu yonke, ngayibona ikhanda lami lazungeza ngaze ngalala phansi. Ngathi sengilele phansi la kubanda khona, kwangconywana ngavuka ngaguqa ngamadolo, ngayifaka i-catheter ngayiqeda, ngahamba ngophuza i-drink, ngaqhubeka nomsebenzi wami ngawuqeda. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi even though bekhona lo ma-challenges ngikwazile ukuqeda umkhosi. Ngiyabonga nomkhuleko nje owasinika wona, and ne-advice enkulu ukuthi after this mkhosi izinto zizokwenzeka, izinto ziyenzeka baba. Ama-challenges ngi-challenge-wa umanager emsebenzini. I don't know whether I intimidate her, kodwa-ke anginandaba nesikhundla so-manager. I'm not here for that. Kodwa uzama ngazo zonke indlela ukuthola iphutha elincane engilenzile emsebenzini. Uyazama. Hayibo, uJesu Kristu inkosi. Ngimile ngithi uNkulunkulu, ngiphuma kulo mkhosi. Futhi uNkulunkulu indlela amkhulu ngayo, udeputy manager izolo uvele wangifonela athi lalela umanager 1, 2, 3 and 4 ngawe. Ngathi uJesu, ngathi uSathane akanaso isabelo, lo msebenzi ngawunikwa uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Leli gama elithi uJesu Kristu inkosi ngiyazi ukuthi lizonginqobela. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga ngimkhuleko nako konke. Ngibonga nje ukwenza umkhosi ngize ngiphumelele. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngizobambelela njalo. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande, mama nobaba. Ngibingelele ekhaya lizwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
Baba ngiyabonga kakhulu basi nomkhosi sasiwuthathile ka-5 days wangibona uNkulunkulu engiphumelelisa ngangena ngayeka ngisho i-treatment angangayidla lo 5 days ngayala kahle uNkulunkulu wamanami sewuthe funa umemezela umkhosi ngey'nsuku eziwu-21 days ngena kuwo Thixo wangenzela umusa noma bekade kunzima ngavuma ukuthi ngingene ngoba ngiyaqala ukungena ku-21 days kodwa ngenxa kaNkulunkulu nomsa wakhe ngayibona ngingena ngathi hayi ngoba useshilo ukuthi i-treatment idliwe kanjani zobamba lokho ngakungena uNkulunkulu angenzela umusa omangalisayo qhubeka namanje ngisaqhubeka the ngomhla ka-11 ebusuku kuzoba yi-12 uJehova wehla ngabona isihlalo esihle nokho angisibonanga makusehla kusaqhamuka ukuthi kuyisihlalo ngibone sekula phambi kwami ukuthi awuyisihlalo sikhavwe ngento enhle ezimbali ngazi noma wekindwangu noma bekuyini athi kuyimbuzile ngase bekususile ngibone sekusukile ngangithathwe na ubani sengiyabona hawu imbali isihlalo khona nembali enhle lapha ngaphansi kwesihlalo ngajabula baba ngezokuthula okumangalisayo okungimangalisile ukuthi hawu ngezwe injabulo engaka enhlizweni yami yilokho nje kungijabulisa kakhulu ukuthi ngizokuthula nokwenama enhlizweni yami ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu benami uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi angiqhube njalo ngingene emkhosini yakhe mayimenyezela ngiyabonga uJesu Kristu inkosi amen uJesu Kristu inkosi baba nomama abazalwane bonke abasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi bazalwane uNkulunkulu uyamangalisa uyikho konke uyigaraji elimangalisayo elikhanda umuntu nakho konke sikuthinta ngezandla zethu ufakazi bami bazalwane buncane bazalwane kodwa kimi bukhulu mina engenzelwe isimanga uJesu Kristu uyinkosi kuthe mhla ka-8 kwafika abazalwane bezokhuleka nathi ngenxa yokushisa ngathatha ifan yomzalwane ngayisebenzisa ngenxa yokuthi yami ayinawo amandla lena inamandla kakhulu yabuyela ngayo mhla ka-8 lo mzalwane wayisebenzisa mhla ka-8 nomhla ka-9 kuthe mhla ka-10 wathi siyibulele ngambuza ukuthi kulezi nsuku ezedlule ibinjani wangangizwa bangcwele ngivele ngayibamba ngesandla kwistand sayo ngakhuleka ngenhliziyo ngesikhathi ngiyibamba wangibuza ukuthi ngenzani angimphendulanga ngaphuma ngithe uma ngifika ekamelweni engilala kulo ngathola iglobhu ifiliza sengathi ifuna ukusha ngathi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi yaba right ngajika ngayobheka ifeni ngayifica nayo isi-right ngabuya ngafika ngagoqa ngambonga uThixo ongavumanga ukuthi ngingene emsindweni ngoba bese ngibona ukuthi kuzoba nenkulumo kuphazamiseke umkhosi engikuwo uthi uJesu akayikuvuma ukuthi unyawo lwethu lushelele wenze njalo impela nakimi uJesu Kristu inkosi amen uJesu Kristu inkosi baba uJesu Kristu inkosi kuyaxolisa kakhulu ukudelitha baba kube nephutha elenzekile efonini ngiyabingelela baba Semade umama Zibande egameni likaJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ngiyabonga kakhulu umkhosi sikubona ngiyambonga uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngizobabaza ukukhulu namandla kaNkulunkulu angizofakaza ngixolisa ukuba nokuletha lethu ubufazi bami ngoNovemba iku-21 days ngibonga uNkulunkulu umusa wakhe ngiyambonga bengidla amaphilisi e-BP angisawadli ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi wangenzela umusa ngiyambonga ngaya kudokotela ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wangayithola i-BP ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bona noma bebabaza bebuka amaphilisi abesebenza kodwa ngibonga ukuthi ngoba ngizange ngize ngimazisa ukuthi
amaphilisi abo kuseyokokuqala ngaye nokwesibili sengifuna ukuya kwesithathu la ngobe sengibachazela khona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsa wakhe wangithwala ngazibona izimangaliso ezenza uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nakulo mkhosi esikuwona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuyezwakala ukuthi umkhosi kaNkulunkulu. Bonke amandla kaNkulunkulu. Sele kungangena nje ekhaya lezwi ngazinikele entabeni yendlu kaJehova. Ngiyambonga uNkulunkulu. Emndenini wami ngiyayibona into ayenzayo uNkulunkulu mkhulu, amandla awenzayo mkhulu, umusa asenzela wona uNkulunkulu. Siyakha kuyalungiswa ekhaya, usenzela umusa uNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, umusa wakhe thina sinamandla ngaphandle kwakhe. Siyambonga nangezifundiso usuku nosuku uyasifundisa uNkulunkulu. Siyambonga ngawe baba noma uNkulunkulu asigcinele nina isifundiso enisipha zona, ziyasakha ziyasenzela uNkulunkulu wethu amandla endleleni, ziyasipha amandla, ziyasifundisa. Siyabonga kakhulu nokunikela kuNkulunkulu. Ngiyakubonga, ngiyabonga kakhulu ukuvuma izono solokhu nje kwenzeka. Nkosi Jesu wenza umusa konke kuyenzeka. Linamandla igama likaJesu. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga kusekulo mkhosi. Kumnandi kuba kona, ngizwela ubumnandi ukuphuza amanzi nje. Ngiyamuzwa uNkulunkulu, ngiyamuzwa, ngiyamnxusa aqhubeke nathi njalo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela baba, ngiyakubingelela nomama, ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile egameni likaJesu. Ngidlulisa nje ubufakazi nokubonga ukuthi siyambonga baba uNkulunkulu ngawe. Angisho ukuthi ngiyakuphakamisa, kodwa umuntu ubongwa esezwa esaphila, ngoba uma usushonile baba ngeke usezwa noma sesincoma imisebenzi yakho. Yithi nje angibonge kakhulu ukuthi ukuba awuvumanga inkosi uJesu ikugibele ikusebenzise, ngabe mina ngikuphi? Nginalo mbuzo nje ukuthi Nkosi, impilo yami ngabe ikuphi? Ngabe ngisaphila na? Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Qhubeke nje Nkosi yami, uNkulunkulu akuphe inhliziyo yokubekezela, usibekezelele ebuwuleni esiba nabo singabazalwane, sibala iminyaka sasindiswa. Kodwa hayi, mina ngithe mangifika lapha ekhaya lezwi ngathola ukuthi ngiyingane nje, ngifana nengane nje iqala phansi kwa-A nje. Ngibonga umusa kaNkulunkulu ngawe kakhulu baba. Nge-Sunday, enye i-Sunday kade ubaba eShumayela wakhotha indaba yomzalwane owayegibele etekisini. Mayegibele etekisini kwanentombazane efaka ama-extension, yayihluthula isha kahle kahle. Ubaba wasekhuluma ngokuthi uNkulunkulu wenze iy'khonzi zakhe zaba amalangaba omlilo. Ngaleso sikhathi baba uShumayela kanjalo, ngangihlezi embhedeni ngilalela inkonzo, ngezwa umlilo ezandleni zami, ngaze ngayithintitha, ngayivula, ngasha. Kuthe mayiphela inkonzo ngase ubaba uyakhuleka, ngase sengikhuleka nami. uNkulunkulu wakhonfirm ukuthi impela abami abahleli kimi bayizikhonzi, ngibenza bavuthe umlilo. Iy'khonzi zami ngizenza zivuthe amalangaba omlilo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, nje kuningi. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu. uNkulunkulu anilondoloze nonke. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela umama, ngiyabingelela abazalwane ekhaya lezwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, nginobufakazi nje
Kwathi ngomhla ka-1 sasingenile nomama enye igroup engikuyo emkhosini ka-21 days. Njengoba-ke ngangiqala ukungena ku-21 days, ngibuze koyedwa womama ukuthi kuhamba kanjani. Wangitshela-ke ukuthi-ke baya-break-a ngo-12 emini mase kuyadliwa. Mina-ke ngathi hayi, nga-decide ukuthi okungcono angi-break-e ngo-6 ntambama ngidle. Kulo 2 days nje ngangidla ntambama isinkwa netiye. Ngangena ekhaya lezwi ngomhla ka-3 ngezwa ukuthi nakhona kungeniwe emkhosini ka-21 days. Ngenxa yokuthi bese ngidlile, kukhona ebese ngimtshelile futhi. Ngakhuleka kuJehova, ngacela ukuthi angixolele, angithethelele. Ngicela ukuthi angiphe ithuba lokuthi ngibe kanye nabazalwane emkhosini basekhaya lezwi ka-21 days. Kwathi ngilele ebusuku baba, ngaba nephupho ngiphethe ukudla ezandleni zombili. Ngisahamba nje, hhayi ngabona lo kudla sekungasekho nje ezandleni zami. Ngabona ukuthi hawu kushuthi uJehova uphendulile umkhuleko wami, usizwile isicelo sami sokuthi ngibe kanye nabazalwane emkhosini ka-21 days basekhaya lezwi, ngingadli, ngiphuze kuphela okuphuzwayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi wangiphendula ngakwazi ukuba part of umkhosi wa-21 days nabazalwane basekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba ninomama, baba uTsibande nomama Tsibande, nebandla lonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, kanye nasekhaya lezwi. Nami baba ngithi angibingelele, ngibonge kakhulu inkonzo yomkhosi esiphuma kona ka-21 days. Baba ngiyabonga kakhulu, buningi ubufakazi obenzekile kumina, izinto uNkulunkulu azenzile kumina. Bengiqala ukungena enkonzweni yomkhosi yensuku eziningi kangaka, kodwa ngimbonile uNkulunkulu Baba. Noma ngiwumuntu ophuza amaphilisi, kodwa ngimbonile uNkulunkulu, ngoba ngathandaza ngacela kuNkulunkulu Baba ukuthi ngingawadli zonke insuku. Bengiwadla mangibona isimo ukuthi sinzima, ngivuvukele, amathambo ami ayavuvukala, ngiwaphuze ngalelo langa. Wahamba nami uNkulunkulu, ngiyabonga Baba ukungena emkhosini wensuku eziningi kangaka. uNkulunkulu ungenzele izimangaliso eziningi. Ngisaqala evekini lokuqala ngahujwa isisu Baba. Evikini lesibili kuyiSunday ngavuka ngabuthakathaka, ngagula, ngaphalaza, ngakhipha kanye nje amanzi abovu angathi igazi. Emveni kwaloko ngaba right. uNkulunkulu awenza umsebenzi empilweni yami Baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngani Baba siyabonga. uNkulunkulu aniphilisele nina abazali bethu, kuningi enisiphakela khona, enisipha kona, imfundiso, iziyalo, ukuqondiswa. Impela sisendaweni eright. Siyambonga uNkulunkulu ngani Baba. Ngithi angibonge nami ngidlulisa ukuthi Baba ngikwazile ukungena emkhosini ngiqala. uNkulunkulu wama nami kwaze kwafika isilanga lokuphuma emkhosini. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Niphile Baba, siyanikhulekela ngoba siyayiqonda into ukuthi uma niphila nathi ngokunjalo sizophila. Umhlaba wonke uzophila ngenxa yenu. Siyabonga egameni lenkosi Jesu ukuba nani Baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyathanda ukubingelela ubaba umpostoli noma mpostoli, nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabazalwane bonke basekhaya lezwi, kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu sesekuwo umkhosi wokubonga enhlizweni yami bazalwane. Ngidumisa nje ukuthi ukumlalela uNkulunkulu kuhle,
ngibonile izolo uNkulunkulu engifostela kufika nje ukuthi khuleka ngabo-2 kanti benginomphupho engiliqondanga kahle ngase ngiy'tshela ukuthi hhayi into ezokwenzeka kumina kanti uNkulunkulu uzophinda emphasize agcizelele ngokuthi ngikhuleke ngabo-2 emini izolo. Ngalesi khathi ngikhuleka ngilalela kwafika enhliziyweni yami ukuthi ubaba umpostoli wathi uNkulunkulu ukutshela kayi-1 athi khuleka ubolilalela lelo phimbo elithi thandaza. Ngakhuleka kanti ngesikhathi ngikhuleka omunye wabo-driver balepho ekhaya uyahijackwa neQuantum endaweni yase-Hillbrow nje obala. Kodwa-ke ngoba isitha besifuna simlandelela sagcina simthathile bamhijacka bawumlahlela kude la angazi khona. Babuya abazalwane bamthathela ifoni, babemthathela ifoni bayifonelwa babemfonela eyibamba bebemtshela ukuthi akathini. Babembuza u-right athi hhayi ngi-right ngiyeza manje kanti iy'gebengu sezimthathile nemoto. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ukuthi noma bemthathile efonini yakhe besikrowla benza yonke into kuye wavela inkonzo ikhaya lezwi i-group bambuza bathi kwangena ama-message bambuza ukuthi yini manje lena uthi ngathi hhayi i-group yenkonzo uthi bamyeka uthi baqhubeka khona lapho besambambile imoto ngesikhathi isignal i-reporter ngapha kwabe-tracker bengifonela ngesikhathi beyikhipha i-tracker bembambile bathatha bombe kweyindawo ama-50 okugibela ngathola sengifonelwa amaphoyisa aseBoyizini kusho ukuthi use-police station. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi abamlimazanga noma imoto beyithathile isafunwa kodwa okusala umphefumulo wakhe nenyama yakhe abayilimazanga. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga ukuthi ubaba umpostoli wathi uma bekuvukela ungayishiya indawo yakho. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba, ngiyakubingelela ekuseni, ngiyakubingelela umama, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu baba usihlengayo, usigcinayo, usithwalayo kuze kube manje. Siyambonga kakhulu baba, ngidlulisa amazwi okumbonga uNkulunkulu kakhulu. Yawutusa inkosi umoya wami. Uthe usiqala umkhosi baba nganquma enhliziyweni yami ukuthi nginomntwana la ona-10 years. Ngike nganquma-ke ukuthi uzongena u-10 days ngoba ngibukelela iminyaka yakhe ukuthi uneminyaka emincane akazukwazi ukuthi angangena umkhosi ka-21 days eno-10 years. Yebo beyibambe imikhosi nje imikhosi esiyeke sibe nayo. Kodwa ngambonga uNkulunkulu ukuthi unquma ngokwakhe. Yebo kwaba nabo ubuhlungu ukuthi uzokwazi kanjani ukuthi ahlale iy'nsuku ey'ngaka emncane kangaka. Baba kuthe-ke kodwa kakhulu ubuhlungu ebengibe nabo bekulokhu kokuthi yebo uzokwazi ukuhlala ngoba vele kusavalwe iy'kole, uzokwazi ukuthi ahlale ngoba ngizobe ngiseduzane naye. Kube buhlungu kakhulu-ke mase kuzovulwa iy'kole ngicabanga ukuthi Nkosi yami njengoba kuzovulwa iy'kole uzokwenza kanjani ukuthi ahambe esikoleni abantwana kuney'nto ey'ningi lapha esikoleni. Kuthe uma yivulwa iy'kole baba ngaba nalobo buhlungu nje impela baba buhlungu kangangoba bethi esikoleni ngize ngilunguze ngefastela ngimbheke aze ayosithela. Ngithi Nkosi yami mhlampe kuzokwenzeka ukuthi ngibizwe esikoleni ukuthi mhlampe uwile ngenxa yokuthi amandla mhlampe uzobe engasenawo, mhlampe kwesinye isikhathi ngithole ukuthi uzowa endleleni ngenxa yamandla. Kodwa uyamtusa uNkulunkulu kakhulu baba, uyamtusa ukuthi umthwalile umntwana wami waze wakwazi ukufinyelela ku-21 days kule age akuyo. Ngiyambonga kakhulu baba, ngiyambonga. Kuthe-ke izolo njengoba bekuwusuku lokugcina la engiye ngaba nabo ubuhlungu, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi noma lobo buhlungu bevele besekudlulile into ebisiyenzekile. Uthe esesikoleni wanomntwana olokhu elokhu embuza angazi uma embuza ngoba ekhathazekile noma-ke
kodwa enhliziyweni yami kwathi hayi isitha. Uthi belokhu embuza ukuthi why Angel ungadli? Uthi nje isikhathi esiningi belokhu isikhathi eside limbuza kanjalo, uthi uthe suka mfundisi wami balokhu emphoqelele emnika ibheke, lokhu emphoqelele uthi ngilokhu ngithi ngi-right kangangokuba kuze walifaka esikhwameni wabuya nathi. So ngiyamdumisa kakhulu baba uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa egameni leNkosi yethu uJesu. Amen.